Guys, I'm here to do my lashes. I don't like this filter. Oh my god. These ones are my lashes, but I have to remove these. And this salon igcwele abantu uma ngeke ngikwazi ukuhlala lapha. Angeke ngikwazi ukuhlala lapha yana baningi abantu baningi. Hi guys, please don't mind my eyes. Ngifake baya ini lash remover, lash what. But ngizoyenza iy'nkopi sets entsha manje. So girl. Block. Yeah. I love your hair, doll. Thank you. Ngiyabonga, babe. So remove and kuphela because ngidakelo and stuff. I look so good. I look so good. Guys, bengithi namhlanje ngizoyenza lama installation lawa ama sistera cha. I mean. Sorry. Ama lashes amayaphuma guys, sifake ilento yokuremover. Mele phume lama lash. Yabona? There's that remover thing, yabona la. So, I'm going to get a new set and look good and be that girl. How you in match? Okay. I tell shame. It's portly. Don't wanna lie. You ate that like. Inkinga ke ngiyancane ukufaka inzipho nje angikhaleli. Guys, ngigqoka umsangano yo. Ngigqokile egini nalezi ikipa zami lezi. Mengesaloni ngigqoka noma yini. Ngiyancane ukusukuma yo. Kodwa ngenzi lutho vele. Isaluni igcwele abantu abangakanani. I was like, no. I'm gonna chill in my car. Like, it's packed. So yeah, that's it. This is a garment that I'm supposed to wear every day. So igameti le ninganaki. Gameti, and then obviously me and me. So yeah. How do you feel about the video posted, lol? Which video? You are sexy ukufa. Ngiyabonga. I like this hair. I thought I was like, I was so mad. Like, sengizoyeka futhi ukusupport ama no ngeke because ngeke ngiyekiswe abantu abambalwa nje ngeke ngwazi. Did you add green lashes? No, this is the remover. I have a remover. Hello, ngiyangizwa? Okay. Ngathi awusuzi. Shame ngiyasuza mina, shame bandla. Ngiyasuza nje kamnandi futhi. Hlala ngedwa futhi endlini akekho ozongitshela ukuthi hawu Cindy ngizokutshela ukuthi uyaphapha ini na umnyango uyangiphaphela kwami nasi sicapha get yo
Hashem, the things we go through. Any plans for today? I'm working today in your groover, but I can't drink or smoke. I think I have cookies and then I'm just gonna be high on eatables. Because I'm going my antibiotics, so I know ngizoba high nje, like I'm gonna be so high. Umuntu ethi hi, are you high? Ngithi how are you? Uthi are you high? Ngithi how are you mean? Ngifuna ukuba high ngaleyo ndlela ngizodla amakhukha u2. Uyasheleka. Cut. Wakhiphe lawo ma-lashes. Ngiyawakhipha vele ngifaka into yokukhipha ngiyasho nje bakithi anizwa yini. Lord. Oh, you smoke crack, hayibo wena. Actually, like sengikhathele ukupretenda yini crack. Yini crack. Oh, ngiyasho ukuthi ngishoda ngabacicini yangibona. Ngiyashoda. Yini crack. Ima whoa. So you're gonna drink non-alcoholic drinks? Yeah, I will. Where do you get your eatables? Ngiwathenga lapha ebani. Ngikhohliwe mina, ngikhohliwe. Kuthi kephi ngizokhumbula. I'm removing my lashes. Okay, let me just pin this. Iyashisa futhi lento. Cocaine, crack. Oh, okay, Kokiana. You're fire though, thank you. And I'm not done. I am not done. I am not done. This is just in the beginning. Okay? In the beginning. In the beginning. Iyashisa lento, what the fuck? Herbalife. Bible. Amantombazana Herbalife kade awashiya Herbalife. Baningi abawushiyile. Kwenzakalani kanti? Nabafana, mina bengifollowisha abafana abaningi aba Herbalife ngithi hayibo laba suphelele Herbalife. Kahle vele Herbalife nuzibeleni kangaka kwasayinina, kwasayithina ke. Yo, ngoba uHerbalife seke wasibamba ngechokehold, yezwa. I like, white dress. White dress. Ubuthi ngeke usasupporta ini. Ubuthi ngeke usasupporta ini. Awu ngizoshona Jess, awu wema. Mele baqale bayibhale manje obituary yami. Mhlawumbe mele ngabe ngivala amehlo yazi. Ngisaya kumasha lapha ezalweni ngiyomtshela ufuna ungibulala, uyangibulala. Okay, maybe I shouldn't close my eyes or blink too much. You're in a good mood. When you have a good mood, all right, like pretty, like, you understand? But yebo lonto right nginenwele ngigqokile inwele ezintsha nje ngugele nje ngugele nje all right uthe umasha ngingawa ngiya I have a tissue la ngifuna ukuyisula lento la izansi. Your eyes are not supposed to be open. Uthe umaleshi ngingawavula. Okay ke uthi ngibuyele phakathi ngiyovala amehlo ke. Hey manje kugcwele lapha yana yo. Bengazi mina uthi nginabantu abangaka. Hayibo why ingavaleki manje lempahla? What the fuck? Sus. Oh. Yazini uthi give up. Una lip gloss lana. Lip gloss ama ngiphathanga. Okay, whatever. Oh shit, you wind.
It was nice doing business. Uzanibona mase ngiqedela ama-lash because ayikho lento engiyenzayo. Shuthi ngizoba blind into elandelayo. Ngizozenzazi ngithi blink once, blink twice. Ngisakwazi-ke manje ukubona abafana-ke manje senginelihle elilodwa ngoba akhona wo-2 but manje awasaboni. Nje angizwani nenkinga. Angizwani nenkinga. Sabuyela bayazi ngcono ngizobe ngivala amehlo ngibuyela ngingababona abantu. Ngithe ngivala amehlo ngizonibona later yazi mase ngiyenzela ama-lashes wami. I'm sure. Oh my god. Oh, let me tell you the real. Okay, I'm gonna tell you. Shut up. Bye. Yeah, you lock him if I move.